somphakathi South Africa ngiyabingelela igama Mtetheleli Sibonga Bandlazi. South Africa ngisekhaya kwaGumede endaweni yasePhelandaba eManguzi. Lana ekhaya kwaGumede kunesimo esikhona esibhekene naso. Khona ingane la ekhaya ezimbili, eyodwa ineminyaka ewu4 enye ineminyaka emibili. Ingane azinazo defects zabo. Zashonelwa umzali ubaba oyizalayo, umama oyizalayo wayishiya wahamba akwazi ukuthi ukephi. Ingane azithola usizo Home Affairs, ama-social work, sicela usizo. Kodwa ke ngicela ukunikela u-anti wengane ohlala nazo kube uyena uchaza lonke udaba. Ngingowesifazane okhathazekile uhlala nabantwana ababili, oyedwa ukhubazekile, igama lakho esigugumede bese kuba nokhogugumede. Nkosi yami angazi uma mhlawumbe kade ngaba khona ukubona le video le angiphe usizo. Ngihambile kuma-social worker, ngahamba nala endaweni kunalaba ngihambise khona, kodwa kubuke usizo ngezinto zakahulumeni luhamba kancane. Ngikhathazekile, angisebenzi, kubiza ukuthi ngiyeke umsebenzi. Even abantwana bami engibazalayo sebayasafarisha manje. Nginey'ngane ey'funda eNtsalamanga, ngelinye ilanga zihamba ngey'nyawo kukude esikoleni ngoba ngisakwazi ukuyi-ofarisha ngemali yokugibela, nestafu angisakwazi ukubakhokhela sometimes. Nabantwana engiphila nabo ukuze badle kubiza ukuthi ngidayise noma usisi wami angisize. So ngiyacela kakhulu ukuthi uma kukhona ongangisiza angisiza. Abantwana bafundi, akukho la ngithathwa khona ngenxa yokuthi abanazo izitifiketi. Uma wabo wabaleka wangishiya ngemva komngcwabo kabhuti wami. So ngibuhlungu kakhulu ngoba ngixakekile. Kuye kufike nalapho ngibone ngathi nami ngayenza iphutha ukubathatha. Kunzima ukuphila nabo. Ngiyabonga. Khansela, siyabonga kakhulu namhlanje ukuthi sihamba nobabukhansela. Ubabukhansela ubiyela kule ndawo yasePhelandaba kwaMhlaba Uyalingana. Siyabonga ababukhansela phezulu mawuza ukuthi manje international izaphakathi kwaleli khaya. Siyakubingelela khansela, sibona nawe ubingelele usho ngakuthi enhlizweni yakho. Angibonge ukuthola ithuba khansela ubiyela ngaphansi kwa-180. Udaba lwaleli khaya ngiyalwazi, akukhona ukuthi lusha solunesikhathi eside. Udadewethu wangiriphothela kwawukuthi-ke udaba lwakhe sesilufaka ngaphansi kwa-war room ngoba njengamanje sesisebenza sisebenza ngohlelweni lwe-war room. Uhlelo lwe-war room luhlanganisa wonke ama-department kahulumeni, kungaba uSASSA, Home Affairs, DSD, Agriculture, wonke ama-department kahulumeni udaba lwakhe bayalwazi. So inkinga enkulu ingane engisesobuhlungu ingane ukuthi ama-birth certificate. Ukuba kuthiwa balazi i-certificate yabe ngcono ngoba lezi ngane lezi kufanele ngabe khona ezikutholayo ukuze udadewethu lo umthwalo uthi wehla kancane emahlombe. Manje abanazo i-certificate, abakhona ukusizakala. Nami noma bekhona la ngifuna ukubacela khona usizo ngoba ngenazo i-certificate ngizolokha kumnyango ukuze basizakale. Uma ngabe ngempela khona umuntu ongaqhamuka nosizo uthi uyalekelela, ngathokoza kakhulu ukuthi lo mndeni danki solekelekile ngoba usizi ngempela lubhalwe emehlweni nje kuleli khaya. Akukho lutho, akukho umuntu osebenzayo, kunzima kakhulu. Lo mntu ethi echaza ukuthi nawe unezakhe ingane ebhekene bese ingane zikabhuti wakhe, umthwalo unzima kakhulu. Yilokho nje ngamosho. Ngiyabonga. Siyabonga ababukhansela. Ngicela uchaze kabanzi sisi wami, le ngane mhlambe uhlobene kanjani uthi ezikabhuti wakho? Ingane ezikabhuti wami ongelamayo ongasekho emhlabeni ohambe ngomhla ka-12 February kulo nyaka. Yeah. Naye ihamba ngesihluku kodwa-ke angikho lapho. So iy'ngane zakhe lezi zombili. Yeah. So mina ngu-anti wazi iy'ngane. Isitifiketi sakho ubhuti wami sokushona sikhona, iy'ngane zinawo amakhadi. Bonke ababekufunile kuma-social worker ka-DSD ngabanikeza khona. Kodwa kubuke kusizo ungalitholi noma ngithi kuhamba kancane ngoba balokhu bengithi ukuphrocess kodwa ngibona unyaka uyaphela.
since ngaqala ngoMarch ukuhamba le ndlela. So kunzima kakhulu anginawo ama-courage banginike impela ayi-one angitshela uhulumeni uthi ukudla akusekho mangithi ngicela ama-courage ey'ngane bathi uhulumeni uthi ukudla kukho ama-pampers ey'ngane bathi uthi uhulumeni ukudla kukho ngahlala nje kanje nabantwana usizi kimi lubhale emehlweni ngiyaya kahoma laphana kumasipala ayi sorry ka-DSD ngiyozilahla bangithembisa ukuthi awudaba lami bazolisukumela ngelilanga bakudela ama-DNA hhayi usazokwenza ama-DNA ngoba ubhuti wakho niyalamana. So nje ngithwele kakhulu bazalwane ngithwele akusafani kusokwahamba ubhuti wami akusemina ngine-stress kakhulu senginanenhliziyo encane ngiyacasuka ngoba umthwalo ngithwele ukhulu kakhulu ngelinye ilanga siyalala singadlanga nabantwana kunzima ungane emzini yabantu uyocela ukudla mawusisi wami angenakho nje ngiyalala ngiyacela usizo makukhona ongangisiza ngekutifiketi hhayi nangemali nani nani bangatholi itifiketi ngihamba isibhedlela kukhulu kunakho konke ingane ifanele ifakele umlenze uthi udokotela ngeke akwazi ukuyifakela umlenze singekho isitifiketi ngo-April mhla ka-26 ingane kumele uyofakela unyawo uthi udonse ngebongo ngoba wenzela ukuthi kube ukuthi mhlawumbe ngizobe sengilitholile usizo ngihamba isibhedlela ngihamba ini njalo bathi usami kodwa ngihamba isibhedlela esiduze nenkosi Albert Luthuli iKing Edward ngihamba iKing Edward umntwana uyena nomlenze ongubani uhamba ngedolo kuphela ubuhlungu liyaduma liyashisa ingane ihamba kabuhlungu iyahlabeka mayihamba ukhali umdala ubuhlungu angazi izolifakela kanjani unyawo ngaphansi ngithwele ukuthi umuntu ongaboni mayibona ngizile ubona kahle kukonke ngithwele kuphela kuveli uma ungabusondelanga eduze ngeke ubone kodwa ngithwele akusakholweki nakahle umuntu okuyahlabelela igospel akusakwazi ukucula ngithole leyo madlana encane ngikhulisa abantwana ngenxa yokuthi fanele ngigade abantwana bakafuthi manje uyakwazi ukuma mayimile inkinga ayilingande nyawo ungamisa nje imaphansi sokho hhayi akamembona unyawo luyalenga nje kanje luyalenga nje unyawo so udokotela uzoduba la bamfakele i-fake leg sekusayiniwe konke kuphelele into eshoda ukuthi kutholakala isitifiketi ukuze ingane ifakele umlenze zilingane ikwazi ukuya esikoleni njengezinye ingane ngoba nje beno-4 years uyabambezeleka kakhulu lona una-4 years bese lona omncane una-2 years ubaba wabo ubashiye uhlanganise u-2 years lo mhla ka-3 May ubaba wakho ube ngasekho emhlabeni nalo uhlanganise u-4 years ngeyi-4 October ubaba wakho ube ngasekho emhlabeni basele namo anti wabo kanye nodadewethu bablock so memholela lowo muntu uyathenga amasaka amabili ngakubuyela akhandidini ngenxa yokuthi i-toilet lethu seliyawa seliphelile i-toilet ingane ivele ithwale kanzima uma ngibona ngibalisa nge-toilet mangabe uyosebenza khona umsebenzi usuwubuka khona la vele umsebenzi usuvele ukhona la iduze i-toilet lethu li-fucked up so ingane iyezinquba amathambo ukuthi ithenga impahla noma ithenga insipho ithenga amasaka nga-2 awu-12 nje lama-blocks lawa masaka asimende ikhandidini ikhona ila endlini usengiphiwe ingane yabhuti wami yokuqala so yenza lowo msebenzi manje socela-ke uyicelele kubantu bonke oliyofinyelela kubona lohlelo lokhu uyicelele kakhulu ukuthi yini ocela ukuthi i-South Africa namazwe angaphesheya akusize ngakho Nkosi yami angazi bengingacela nje ukuthi obona le video nona leso sihawu leso into ebaluleke kakhulu kodwa iy'tifiketi zey'ngane kodwa even ukudla esiswini ngikhuluma kuzo ukhisimusi kuzo Black Friday angazi abantwana bakabhuti bazodlani ngokhisimusi abantu bayathenga ukudla kwey'tokofela umuntu ekade ezamalela ikhaya yenza ibhizinisi ukuze kuphilwe uyena lo ohambile njengamanje mina ngisebenzi angithole ngisho umahlalela lokuthiwa u-350 ngenxa yokuthi ngiyeke umsebenzi phakathi ngithe uma ngiye kumsebenzi uzohlala ney'ngane angikwazi ngisho ukubhalisa u-350 ngiyeke ngisho ukusebenza kway'ngane zami obonayo noma lokho esikwazi ukusiphosela khona singakuthokozela kakhulu sahamba kwaGumede ukuze ngikwazi ukukhulisa abantwana while ngisalinde ney'tifiketi nanoma ngabe yini angikhethile ngoba sekwagcwala ubugebengu kuba ngathi kwenziwe izinto lokho nje umuntu ezomthintile kungaba imali kungaba yini
amazwi akho okugcina bakukhansela. Amazwi ami okugcina yilawo ukuthi leli khanyo bangedlala ngikhumbula khona omunye unyaka washa indlu. Uma ukusha indlu ngo-2013 washa indlu, washa yonke impahla yayisendlini yala ekhaya. So udaba salufakwa disaster-ke lwahamba disaster luya kwa-Homeland Security. Ngithe mengize i-research kwathiwa indlu yalubhutwa la ekhaya ayiveli abanye sebakhelwa izindlu kodwa lokhu kuthiwa ayiveli buye ngenza i-follow up ngicela ngi-check-ele ukuthi sekukuphi kwi-process ukuthi indlu yala ekhaya igcine yakhiwe ngoba phela kwafika i-disaster yasha indlu. Into engiphatha kabi lapho kwabona abantwana labo bade babe ne-shelter yokuthi balale kuyona. Incane le ndlu okuyona leyo baningi la ekhaya balala endlini eyi-1 uyabona kunabantu sebathe ukukhula ney'ngane ey'ncane ngcono uba nje ukuthi banendlu nje mhlawumbe noma u-4 room ekulisting bakwazi ukuthi bathole uphahla bafihle ikhaya. Hhayi into ebuhlungu yokuthi usole into ofake esiswini ukuswela indawo okufihla ikhanda ibuhlungu kabi loo nto. Ngcono ukuba mhlawumbe okukodwa kwakhona kukhona busukwela into eyi-1 manje ukudla nendawo yokulala ayikho. Buhlungu kakhulu uma bangasizakala namoya wami nje ngawuthola ukuphumula. Yilokho nje ngakusho. Siyabonga kakhulu khansela, sibonga nje nokuba nokhansela ofana nawe kule ndawo yasePhelandaba. Umphakathi wala ePhelandaba ubusiseke kakhulu ukuthi mangabe ukhansela ezwa udaba olufana nalolu asukubele phezulu afune ukuba ingxenye. Ngiyakholwa-ke ukuthi ngoba sokhulumile ikhansela bazokubona umhlaba wonke. Ngiyacabanga bazowusiza lo mndeni kakhulu. Umkhuleko wami nami ukuthi lo mndeni uthole usizo oluphuthumayo ngoba siyababona abantwana. Sozama ngayo yonke indlela sixhumane nabo kwa-Home Affairs ukuzama ama-birth certificate wey'ngane ngoba phela ezala i-South Africa ngabe ngiyezwa ukuthi mhlawumbe akuzona-ke nezala ezasekhaya manje abala ekhaya i-South Africa. Manje ngempela ku-unfair ukuthi abantwana abancane kangaka bahlupheke ubaba wabo ahambile nangendlela owahamba ngayo. Kubuhlungu kakhulu. Okugcina sisamazwi wakho soqedile. Ngiyabonga kakhulu kwa wonke umuntu obuka le VN. uNkulunkulu ambusise esazophosa isandla kwande nala ethathe khona. Amen. Siyabonga kakhulu. Siyabonga nje nabo ukusamukela empahla se-South Africa nakwamanye amazwe ko-Europe, America noma ngabe kuphi la kuzofinyelela khona le video. Sicela usizo nayo ingane neyibona ingane inelungelo ofana besesikoleni njengamanje ayikwazi ukusizakala. Sicela ama-ministers ama-department ngokuhlukana kwawo especially kwa-Home Affairs. Nasi isimo siyazi izofinyelela nakumina le video. Abantu abeni bazobuka lapho bazobuka khona ku-YouTube bazonitshengisa. Sicela nithinteke enhlizweni nilekelele nayo ingane. Nazi ingane ezimbili zidinga i-certificate uzokwazi ilungelo labo lokhu nje ligcineke. Siyabonga singakwaJapan International TV. Sibonga kakhulu emndenini usithemba.